ke manje angithi duduke nami kodwa abantu engineshosho ukuthi basoze bamjikele nomaphinji ingane yakhe nabantu bakubo ngineshoke lapho ngomshado futhi ngiyacela ukuthi abantu bakubo ngoba bekuthi noma kwenzakalani kodwa bakamaphinja uMampintsha ubeze amfake uma wakhe kulama reality socela ukuba ke manje bangamvaleli uma kaMampintsha angimazi nokumazi la mama loya kodwa ngiyayazi ingane mayivundlile kowesifazane nometha ukuthi lo wesifazane kuvundla ingane kuyena uyihlathi elingakanani kodwa umpanishi umuntu ngengane evundle kuyena you don't make that mistake ba ngoba izulu lalengane likulesiya sisu izulu lalengane likulesiya sisu eyavundla kusona noma kwakha ngadabu utshwala noma ngathuka abantu noma ngenzani kodwa igama lithi ubaba wakho uma wakho noma ngangenzani angahliphisisa igama lithi uma wakho ingane evundlisa iswini awumhlukanisi umama lesisu sakhe mina ngizojabula nje mangabe nginanga ngithi ngibuka iTV ngibona uMakaMampintsha ngibona uMakaMampintsha Paul mangakamboni uMakaMampintsha ku TV ngeke ngize ngijabule shiya ukuthi uyihlathi vele uyihlathi kodwa uyena okwavundla ingane akufaneleke kanjalo ngoba njengoba ngithi mina ushawe isilwane lesilwane simshayile sizothi sisuka sebesifuna ukumthwebula ubona ngani isilwane masesithwebula ubona ngokuthi ngelanga lomuntu engangcwatshwa nomngcwatshwa kusuka umsindo ongalawuleki once kwaba nomsindo isilwane siyasondela bele kwafika isilwane sasondela isuka impilo ke manje ingeke iphinde ibe normal beke kwasuka umsindo ufihlwa ngoba lo msindo osuka bengabe kufihlwa umuntu uyadlulela ugcine wenzani ugcine ugweba abantu abangenacala mina lokho ngibhaka kumele ngivikele into enjalo ngivikele into enjalo mina ngimkhonze kakhulu uBhebsudu ngimkhonze kakhulu uyazi kodwa mina nje engase phela athembise kumyeni wakhe uthi myeni wami ngendlela ebesithandana ngayo ngiyakuthembisa ngizokuzilela impela iminyakana ngeke ngize ngibonakale sengithi uyabo sengithi sengiveza isisu sekuthiwa nako boyfriend kuthiwa nani ngoba yonke yobisilimaza at least 4 years isicelo sami leso lapho ngizothi dudu lapho kodwa uma ukuthi ngeke kuphele ngisho unyaka soze sekuthiwa uBhebsu usemove on hayi mina ngeke ngithi dudu ngiyoniphatha ngeke ngithi dudu mina ngeke ngithi dudu mina